Hello everyone. Umgosi Ojusi here, Nomanzima. So over the weekend, Umbali sibonile ku-social media ba-trend ukuthi uyalotsholwa samukela uyomlobola. So we all guys believed ukuthi hayi man, into the content le, they are just trying to create the content. But how umuntu omdala umusemiyala kanje? Bantu sobabonile obaziyo engabazi mina nguyihlo. Njengoba mina njengoyihlo uDlamini ngakuzala. Usuzibonele umkhwenyana wakoShezi. Ngakho ke ndodakazi. Ngane yami ungasiphoci emzini. Ufika uyiphathe kahle. Ukhombisa ukuthi usuke ekhayeni lakaDlamini, ekhayeni elinomthetho. Ngane yami akafuneki umakhosi ogcwala imizi yonke, nomakhosi ongena emzini sekushone ilanga. Uyiphathe kahle emakhoti. Ubusumakhoti kulowamuzi. Uyihloniphe ngane yami. Angifuni namhlanje. Hayibo bafethu. Uthi umuntu omdala ngiwubaba wakho. Kanti umbali akashongo ukuthi yena akanabazali, ukhuliswa umphakathi, yena umuntu akanayo empilweni yakhe as a family member ngusisi wakhe. But no, ngumuntu omdala uthi ngikuzala ngiwubaba wakho. Kanti kwenzakalani la? Kwenakalani? Thank you guys for watching and listening. Bye.